Uthola ukuthi, hey hey, uthola ukuthi, yo hey, uthola ukuthi, hayi hayi, uthola ukuthi, hey hey, uthola ukuthi, yo hey. Othandweni, othandweni, kanti kunjani lana? Ave kunzima ukuthola umaqondane wakho. Othandweni, othandweni, kanti kunjani lana? Ave kunzima ukuthola umaqondane wakho. Thola ukuthi ngisathanda. Uthola ukuthi mina ngisathanda. Thola ukuthi yowehe. Thola ukuthi ngisadinga. Uthola ukuthi mina ngisadinga. Thola ukuthi yowehe. Wena wadala ngalo sengithola omunye. Wena wadala ngalo sengithola omunye. Ngikhumbula themba lami mhla ngikhala ngiphoxekile, wangibeka esifubeni sakho, wangihlikihla amahlombe ngaze ngalala. Ngikhumbula themba lami mhla ngikhala ngiphoxekile, wangibeka esifubeni sakho, wangihlikihla amahlombe ngaze ngalala. Ngangithi ngubambo lwami, kanti uthi lalalaza ngikwembule. Ngangithi ngubambo lwami, kanti uthi lalalaza ngikwembule. Lona bengithi ungowami, ayibo. Nontanda kuthola amagcokama. Sengibonela. Udlala abalingisi bengiqabula. Lona bengithi ungowami. Nontanda kuthola amagcokama. Sengibonela. Udlala abalingisi bengiqabula. Ngiyawuphoxile umshado wami naye. Angeke. Ngoba ikhamera no. Angeke ngishade nawe. Angeke. Ngoba ikhamera no. Angeke ngishade nawe. Angeke. Angeke ngishade nawe. Sanibona, sanibona, sanibona emakhaya. Kunje kuMgqibelo, ngithemba ukuthi wonke umuntu ujabulile namasabatha awutholile umngqushi ngoba bade kuphekwe ngayizolo. Isigodi esithiwa abathakathi mfoka amaphikelela phansi le eNanda eTholotsho. Bonge kakhulu ithuba ukuthi sijabulise abalandeli noma ngabe kuthiwa sihlasele i-COVID-19, sivalelwe ezindlini, kodwa ekugcineni okubalulekile ukuthi abantu kufuneka begcine beyitholile ingoma, nathi sigcine sisebenzile. Angibonge kakhulu bafowethu, nxuse nasemakhaya ukuthi abantu beziphathe kahle, besanitize, befake amamaski, belandele yonke imiyalo kahulumeni. Angibonge kakhulu bafowethu, ngibonge kakhulu bafowethu, ngibonge kakhulu bafowethu. Ningayindawo, kuningi okusenzeka. Memana abangani benu bayeza, baculi, kusazoba mnandi, kusazoba mnandi, kusazoba mnandi kunje.